ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. I will always play each and every day, darling. Your time is anjalo, ngoze ngiphumelele. Ngoze ngiphimbile ngcono. Sasa skipper sakho. Asase mfethu isithinga mfethu. Show mfethu. Usibona kanjani skipper sami? Cha, lento mfethu ngisho kumuntu odlulayo la uma engiphi imali. Okay mfethu. Sure. Angiboni, ngani ngiphi imali. Angiboni. Ngani ngisiza ningiphi imali. Angiboni. Ngani ngisiza ningiphi imali. Imali. Angiboni. Ngani ngiphi imali. Angiboni. Baze babahle ubhaqa bakho. Angiboni. Ndoda, ungibona kanjani? Ubabona kanjani ubhaqa bami? Cha phela ukuthi andisize ngakuncoma iskipper. Manje ngeke ngisaphinde ngincome inangu iskipper futhi ngoba uqembile. Kuzo nandi siyabona wena. Usiqola imali Usiqola imali futhi uyabona wena. Oh my God! I will always play each and every day, darling. Your time is anjalo.